Nginibingelele ngiphinde nginamukelela kuNqambothi Media TV 8. Ngane zawethu uma ukuthi uyafika le channel ngicela uqinisekise ukuthi ucofoza u-subscribe, u-like, uphinde ucomment lapho comment section. Iy'ndaba ey'ningi nayo sekuvele iy'ndaba laphana ku-TikTok la khona sekubhekene khona iy'nyanga ey'mbili okuwu-King Bhaka kanye nenyanga yasemtubatuba okuwuMkhwanazi. Lezi y'ndaba y'qubuka izolo lapha ku-TikTok ngemuva kokuthi uMkhwanazi enze ividiyo wathi yena useyithumelile iphawa yakhe lapha emzini kaKing Bhaka yafike yabuya nesigujana somuthi omncane obizwa ngokuthiwa umakhandakhanda. UKing Bhaka-ke ube esephendula uMkhwanazi izolo wathi uMkhwanazi uyamazi wake wafika kuyena nanka amazwi belela. Emtuba ekhulumayo yathi igama lami. Cha, uMkhwanazi ngifuna nje ukuthi ngiyenze ibe clear lento. Ngiyamazi usebenzele emtuba. Uke wafika la kumina. Ufike ngo 2023 uqala. Wayekade enenkinga engeke ngilomchaze kodwa ukuthi inkinga ayekade enayo iyani ngoba uyi-client lami angikwazi ukuthi ngingavesane ngikhulume noma kanjani ngomuntu oyi-client yami. Client yami ngiyayihlonipha kodwa ke Kunjalo nje ngane zawethu uKing Bhaka uthi uMkhwanazi uyamazi wafika kuyena ngonyaka ka-2023 eney'nkinga ey'thinta unkosikazi wakhe. UKing Bhaka uthi wanikeza inyanga uMkhwanazi umakhandakhanda wakhe nokuyiwona uMkhwanazi awuvezile evidweni la khona bethi uthumele iphawa yakhe yabuya nomakhandakhanda kaKing Bhaka. Kanti-ke ngane zawethu uMkhwanazi usekhiphe ividiyo futhi waphendula uKing Bhaka washo nokusho ukuthi uKing Bhaka ayikho lento ayisho uKing Bhaka udlala isikeshi. Ngalokho ukhuluma kakhulu nayo ividiyo kaMkhwanazi. Yakala udlala isikeshi uwe manje usudlala isikeshi udlula u2+2 angihambanga mina wena nje uhluleka ukuvuma ukuthi ngithumele ubhamuza walithatha lebhodlelana lakho awu nje mase kukhombisa imithi no Nzama no usuzokwehlelwa isithunzi-ke manje usudlala isikeshi-ke seyixesha singcono nesika2+2 angikwazi wena asikade sabonana nawe angikwazi inhloko ngigcina ukubona la khuluma ukubawuza nje uvula umlomo wakho asikaze simithane in person yabo asazani nawe futhi nawe angikhumbuli ukuthi wakwafika la kumina asazani nawe wena Bhaka kodwa mawufuna ukungazi ungangazo phela angifuna ukukhuluma ngebhodlela lakho ngoba uyiphilisa ngalo kodwa lento engikutshelile ukuthi ngililande ngayo futhi ngizokuprovela lento ngizokukhombisa lento uyibona iyenza lento le no Bhaka ngena mina umsangane sengibona nje sengibambula yini alabafazi abaqala lapha kwakho abantu abangazi ukuthi kwenzakalani emhlabeni ukuthi 2023 bawukutshela bamba la ekhaya uhlezi kucwele waqala kuze kube namhlanje so angiboni ukuthi ngingahamba ngiyokhothamela mina wena ngani umuthwane lamafutha akhe enzani yini lento ayenzayo alapha ini amafutha kuzokusiza nje ukuthi uthule ngoba angifuni ulahlekelwa ama-customer ngale product yakho kuzokusiza ukuthi uthule uvumele isimo esiqalo wena kuzokusiza lokho ukuthi ubesana uthule futhi mawusaqhubeka ukukhuluma-ke ngiqala iproblem-ke lapho ngoba nami ngeke ngikhulela komunye umgwaqo phela mina futhi nje so khula nje wena ube mdala uzidlala isikeshi sakho kahle kodwa ungazidlali phezu kwami ungazidlala ko2+2 2+2 original wala emtuba wayozakhela le Jozini
mhlambe nawe uyithulele nje ngoba wena uyibona udlala isikeshi esingcono kunesakhe kanti nawe usaqhubeka futhi usadlala ikeshi yabo. No, mina awuyena untanga wami, cha, awuyena untanga wami. Angihambi umuntu futhi angiboni mhlambe noma kuthiwa ngiyayihamba inyanga sengahamba wena ungayona inyanga, ungayona inyanga. Hayi ngeke ungayona inyanga bhanga sengahamba wena ungayona inyanga. Ayikho inhlobo amafutha mina engenayo la eyilwane, ayikho inhlobo amafutha engenayo la. Mhlawumbe ukuthi ngangiyofuna umuthi wakho wey'londa, nginayo yonke imithi yokulapha iy'londa ozozo yabo. So nje futhi angena lo muntu ohambela amantombazane, nginayo imithi yamantombazane ukuthi ngangiyofuna mhlawumbe kuwe umuntu wesifazane. Yazi ukhuluma into eyodwa, izinto eziwu-3 uyambimbiza, tshele iqiniso uyambimbiza. Uthi muze uyi-escalator le nto le ngoba mina ngibona labantu laba onokudlala nabo kwangempela ngempela akungibona labo bantu ngiyimela into yami. So wena-ke khula wena ube mdala ungalokhu ulandela utalakho. Wena dlala nje ithaki yakho uking bhaka ulapha iy'londa ugeza abantu ngalamanzi akho kuphela. Mina ngeke ngiyofuna loo nto kuwena ngoba nginama problems futhi ngifuna umuthi wakho wey'londa naleli bhodlela lakho ngenzeni, nginayo yonke into amafutha lana. Sengibona nje ngiya lapha kuwe ngiyokwenzani ungasiyinyanga. Khula boy, uzolokhu uyibambisa kubantu ulokhu udlala iy'keshi ezingapheli manje. Khula nje phuma kule nto le, qala okunye kabusha ngoba lesikhathi uqhubeka uzolokhu unake kudu. Abe lokhu uqhubeka nje wenza lezi zinto zakho kodwa uzenze careful. Uzolokhu uqhubeka ubiza labo mama obasizayo lapha ekhaya kwakho. Ilokho nje akukuningi, ilokho yabo. Manje phela ubhekene nendoda la angena umfana. Mina ngasoka ehlathini, mina ngisokanga kadokotela yabo. And futhi kuyagcwala la ekhaya. Sengibona nje sengiqukula umhelmet wami kuthiwa ngiyobambula ibhabhaka ngiyofuna umuthi wey'londa nesiswasho sakhe. Ngizosenzani loo nto leyo? Inona loo nto leyo? Kugcwele imithi la ekhaya, thina sigaya impande la ekhaya. Asisebenzi ngale nto leyo yokubambula. Ya kwaphela ngiphazanyiswa yikholo. Ngifunda ukuhlonipha nje abantu. Asisho ukuthi ungayikhuluma into uma uyibona ngendlela yakho, ngendlela futhi oyibona ngayo. Umuntu unayo freedom of speech yabo. Asisho ukuthi sithini kodwa nawe qala ukudlala iy'keshi manje, qala ukudlala iy'keshi manje. Yeka leyo nto leyo wenze le nto obizelwe yona, uzoba right empilweni ngoba ngalesikhathi uphushwa i-anger yomona ila ozo-escalate khona iy'nkinga uyabo. Ngoba nabo labo 2+2 laba mhlawumbe awumazi uphezu kwani njengamanje ngoba kade umdelela umphuca nayo isinkwa sakhe sey'keshi zakhe ekubeni nawe udlala iy'keshi. Nakho usuyazidlala manje ukuthi mina sengihamba ngiyokhothama kuwena. Ngiyongena kwakho umfazi wakho angena esikhathini, benganyathela kwakho uyongena esikhathini umkakho bese kufike mina. So awucabangisise le nto eshoyo. Musa uqamba amanga nje phambi kwaNkulunkulu nezulu nomhlaba. Futhi wathwasiswa uNkulunkulu wena. Wathwasiswa uNkulunkulu, usho ukuthi nalo uNkulunkulu wakho ekuthwasisa amanga. Ubani igama lakhe lo Nkulunkulu akuthwasisayo? Wathwasiswa uNkulunkulu nje wena. Awenzi njengendodana kaNkulunkulu eyindodana emhlabeni eyinkosi ezulwini. Futhi uNkulunkulu wakho unamanga lo akuthwasisayo. Umtshele futhi manje ukhuluma nakuthi ngithe yekanamanga nalo uNkulunkulu wakho. Ya, la uzongazi ngelinye ilanga.